uPeter incwadi kaMateyu asibukeni yona mhlambe incwadi kaMateyu. I want to challenge everyone namhlanje ebusuku ukuthi it's not enough to call yourself umzalwane but kungekho inkomba ikhombisa ukuthi ungenza noma yini for the kingdom noma for Christ. It's not enough. So that's why ufuna uyicomparation nabapostoli uyibona ukuthi ungakwenza yini nakabakwenza abapostoli. Matthew chapter 19 verse number 27. Matthew chapter 19 verse number 27. Ngathemba network yethu bafethu iyazwakala. Ngathemba ukuthi network yethu right before siqhubeka. Let's talk about the mass sacrifices for Christ. Siyabonga. Chapter 19 verse number 27. 27 khona uPetro wathatha wathi kuye bheka thina sishiye konke sakulandela pho siyakutholana. Uthi uPetro khona uPetro wathatha waphendula wathi kuyithina ke ngenxa yakho Kristu sishiye konke sakulandela. Thank you, I'm Charlie. Zonke izinto umpostoli Paul akhuluma ngazo athi konke lokho kungama benefit izinto zazingiphilisa ngikushiyile ngalandela wena. Yabona singayikhohlisa thina sonke njengabazalwane siyibiza njengamakholwa but deep down in our heart we know ukuthi asikwazi ukusacrifice inkosi, sacrifice umbuso wakhe. uNkulunkulu futhi uyakwazi lokho. eBhayibhelini in the Old Testament sithola Moses. He was spending quality time kanye noNkulunkulu nokuluhola isizwe sakwa-Israel. Lithi iBhayibheli kwaze kwafika la khona engasanaso ngisho nesikhathi sokunaka umndeni wakhe because isikhathi sakhe sonke wayesekukhonzeni uSimakade. Waze wathi umkhwe wakhe nofuna abantu abazokulekelela kulomsebenzi because awusenaso isikhathi esanele kanye nomndeni wakhe. Yabona wonke umuntu emhlabeni uyakholwa usindisiwe. Wonke umuntu uyakholwa. Everyone is a Christian, everyone is a pastor, everyone is a prophetess, everyone. Wonke umuntu unezambulo zakhe. But there is a one thing eyingxaki la kulabo abantu ababiza ngabazalwane. Ukuhamba an extra miles ekukhonzeni uSimakade la khona uNkulunkulu abe nobufakazi ngawe ukuthi uma kumiswa wena kanye naye ungayenzela yena ungayenzela yena ongaphezulu kwamandla akho kunokwenzela abanye abantu. Angenza isibonelo. Abantu bangifika manje ngitshela umunye umzalwane ukuthi mina ngiyafika nginothi angigezile bafuna njoba ngifika manje. uJesu ufakazi. Wena mangabonisa inyawo zami masuke esangcola into ongayazi ngisula ubuso ngahlala la. Lo 30 minutes emfike ngawo kwafuna ngithi kancane embhalweni ngihlale la. Uthi omunye umzalwane ayi ngoba ukhathele yini ungaphumuli. Ngisengithi mina kuye yabona nje bangifika nje ngikhathele. If kungaba khona anything wrong, if uthiwa nginonkosikazi unkosikazi uyagula kumele isho esibhedlela ngihamba ngikhathele kanje ngimise esibhedlela, it means I can sacrifice ukuphumula kwami nokuthula kwami everything okumele ngiyenze manje. Ngingakhohlwa nje nokugeza ngihambisa unkosikazi esibhedlela noma ngihambisa ingane esibhedlela. Why? Because kunento ethintekile seduze kwenhliziyo yakhe. Lo uNkulunkulu esimkhonzayo ufuna ama-sacrifices afana nalawo outhi na ngikwenza lokhu kungaphezulu kwamandla ami ngoba ngimthanda uSimakade. Kunabazalwane abangayenza noma yini uma kuqondane nemali. Kunabazalwane abangayenza noma yini uma kuqondane nengane zabo. Kunabantu abangayenza noma yini uma kuqondane nemisebenzi. Bakwazi ukwenza noma yini but abakwazi ukwenza noma yini mase kufika endabeni yokukhonza uNkulunkulu. Nala ikukhonzeni uSimakade kunama sacrifices la washoyo kulesi viyaka omhlazana kwenziwa interview uthi I can work under pressure. Naleyo nto le yafuneka nala ukuthi now you can work under pressure. Noma ngathi ukuyiphi environment uyakwazi ukusurvive. Nala ikukhonzeni uSimakade. And okumnandi ngala ukuthi uyinkomo ezeluse wena, uyicontrola wena, uyithiba wena, uyikuza wena.
uyibonela wena ukuthi ngiyakwazi ukuhlalela iTV ngibukela izitori for 3 hours but angikwazi ukusacrifice 3 hours ngifunda iBhayibheli. Mangifunda iBhayibheli ngiyozela. Manje uyakwazi ukuhamba uye esitolo uyothenga ifoni ka17,000 noma 30,000 but ngeke ukwazi ukuhamba uyowakhela isalukazi indlu ka20,000. Na uNkulunkulu esimkhonzayo ufuna energy esisebenzisayo ezintweni zethu. We must use the same energy ekukhonzeni yena. Ngendlela sikwazi ukukhonza izinto zethu nokumisa izinto zethu zibe izinto zokuqala empilweni zethu. NoSimakade ufuna lawo mandla, ufuna leyo mthandazo, ufuna lawo leyo pheso gijima ngayo ezintweni zakhe uyimisele zona. uPetru uthi thina yonke into esishile shiya yonke into lezi zinto zazingama benefit from benefita from zona siyishile sisalandela wena. Wafethu ngicela ukunikhumbuza ebusuku ngomoya wesonto ukuthi uNkulunkulu uyabaza abantu that they can sacrifice isikhathi sabo, abangasacrifice ngeemali zabo, abangasacrifice ngemizi yabo. uNkulunkulu uyabaza abantu abamkhonza okungaphezulu kwamandla abo. That's what iBhayibheli wothanda uNkulunkulu wakhe ngawo wonke amandla akho. Shothi yonke into eyikhona eyisuka emandleni akho khonza uNkulunkulu ngayo, esuka engqondweni yakhe, esuka enhlizweni yakhe, khonza uSimakade ngayo. Azathi uNkulunkulu uJesu ethi la kukhona khona ingcebo nenhliziyo yakho, la khona ingcebo yakho nenhliziyo yakho lapho. It means nayo yonke into esondelene nenhliziyo yakho kumele ukhonza uSimakade ngayo. Bakhona abantu uNkulunkulu abakwazi ukumkhonza kodwa bangeke bamkhonza ngendlela bona abayikhonze ngayo. uNkulunkulu uyabaza abantu abamkhonza ngokuphelela, abakwazi ukusacrifice impilo zabo ukukhonzeni bona. Uyabona uma ukwazi wena ukuhlala usebenza ama-overtime, ukwazi ukungena ngo-8 uyophuma ngo-10, ubonga uNkulunkulu mase uhola uthi hey aze umuntu wahola kule nyanga, but awukwazi ukuyohlala 3-4 hours enkonzweni ya complain ukuthi lesonto liphuma late. It means uNkulunkulu akusona into oqala empilweni yakho. Abanye abantu kunabantu abangeke soloko kwathi inhlobo baqala ukusebenza abakaze bafika late emsebenzini. Bayenza konke kusemandleni ukuthi umsebenzi wabo bawukhonza ngesikhathi sabo, ngamandla abo. Ekseni basetha ama-alarm ukuvuka, bayenza zonke indlela. Abanye basuka emakhaya bahlala kuwona bohlala ngasemadolobheni. Uthi ngifuna ukusondelela eduze nomsebenzi ngoba umsebenzi ubalekile empilweni yakho. uNkulunkulu naye ufuna ukukhonzwa ngale. Yabona lama sacrifices owenzayo for umsebenzi, lama sacrifices owenzayo for ukugcina umshado wakho, uNkulunkulu ulindele ukuthi nawe kumele usebenzise the same effort ekumkhonzeni ukuthi I'm doing this for the sake ekukhonzeni uSimakade. Isizathu sokuthi ngingakwenzi lokhu kungenxa ukuthi ngiyenzela ukukhonza uSimakade. Le nto le ingabe isithiyo endleleni yami. Umkwazi ukwenza yonke imizamo ekuthenini ukwazi ukuthi uthola umsebenzi. uNkulunkulu ulindele yonke imizamo ongayenza ekukhonzeni yena. uNkulunkulu uyabaza abangabakhe, uyabaza. Yabona mangathiwa sikhuluma iqiniso ebusuku, yabona lamandla wasebenzisayo ezintweni zakhe kusona amandla wasebenzisayo ezintweni zikaNkulunkulu. That's why ekhaya kini makunemsebenzi, makunemishado, imoto yakho ihamba ihla yenyuka, ihamba ilanda izinkuni, ihamba iyokha amanzi, ihamba iyokwenza ukuthi kodwa makuthiwa kuyakhonza imoto yakho uyabalisa ngayo ukuthi bazobulala imoto. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi inhliziyo yakho inamathele kuphi. Amandla akho, ingcebo yakho awuyisebenzise indlela efanayo mase kufika endaweni yokukhonza uNkulunkulu. Uma kunemsebenzi ekhaya uyakwazi ukuboleka abefundi abantu bakini imoto uma kunotwana into ayikhululekana, kodwa uma ngathi enkozweni kunemvusela ukwazi ukuboleka abazalwane thatha nali iveni layishana itente nilayisha izitulo hambani niyokhonza. uNkulunkulu uyabaza abantu abakwazi ukuthi ama sacrifices abawenza towards impilo yabo they can do the same thing nasekukhonzeni uSimakade. Uyakwazi uNkulunkulu. Abamkhonzayo phambilini uNkulunkulu bamkhonza ongaphezulu kwaloko kwethu lokho. Abekho abalamba ekhathini zabapostoli benayo imali.
ibandla lanamhlanje abantu balamba phambi kwabo imali bayibeka amabhenki. Then amavesi afana nencwadi nezenzo uma bathi abapostoli silver negolidi asinalo besho bengenalo bawakhota bona ukuperform ama miracle not because bawakhota ngoba ingcebo banganayo benayo. uNkulunkulu ufuna ekumkhonzeni kwethu simkhonza nangendlela esikwazi ukusacrifice ngayo ezintweni zethu zokuphila. Uyesehluleki somuntu empilweni. Abantu basikhuluma nje kukhona abantu abafaka ama-airtime ka-1000 kodwa uyehluleka ukuthengela isalukazi i-12.5 yempuphu. Uyesehluleki phambi kaNkulunkulu. Awukwazi ukusacrifice ngokwanele ezimpilweni zabanye abantu. uNkulunkulu wahamba an extra miles ukuthi asiwine thina. Ukuze kwazi ukusiwina uNkulunkulu kwaphoqeleka ekuthenini azenze umuntu. Wazozalwa isibelethweni sika Maria, wakhula njengengane, wahlala isibelethweni sika Maria for 9 months, wakhula njengazo zonke ingane. Kwamthatha isikhathi kodwa kwaphoqeleka ukuthi uyasithanda, akayihambi le process ukukhombisa uthanda nalo engathi. Athi umpostoli Paul encwadini amaRoma uthi uNkulunkulu wabonakalisa ukusithanda kwakhe ukuthi sisaseyizoni uKristu wasifela. Ngamanye amagama uthanda nalo uKristu ngathi aligcinanga endebeni zomlomo. Kwaphoqeleka ukuthi akahamba ni extra miles ukulibonisa abekezelela nezinto engongamelanga ayibekezelela because uyasithanda. Akwanele ukuthanda uNkulunkulu nokumkhonza uNkulunkulu kube seyindebeni zomlomo kodwa yabona honestly speaking mangathi unalo iqiniso ngendlela ukwazi ukusacrifice ngayo ezintweni zakho zokuphila akusiyona indlela awusacrifice ngayo ukukhonzeni uNkulunkulu. Ufakazi bami. Fakazi bami. Abanye bethu into enhle sayenzayo ukuphileni kwethu uNkulunkulu wasinikeza umsebenzi, sakha imizi, sathenga imoto, sabeka imali emabhenki siyofa singakaze si-investor in the kingdom. uJesu uthi uma umuntu anakekela abampofu we go an extra mile nalapho usuke eboleka mina. Abanye bayobona mhlazana befa ukuthi they didn't invest in the kingdom even namandla abo. Abanye baza bayoguga namhlanje bagugela emgwaqeni, bagugela emsebenzini, baretire bakhathele kanye bavithiswe abelungu nemisebenzi abagugelanga ekusebenzeni usimakade. Isikhathi sabo out of 100 mhlambe basebenzisa kuphela noma 5% noma 2% ekukhonzeni uNkulunkulu. U98% kurelay ezimpilweni zabo. Kodwa uma ungabezwe bekhuluma ngayiphilela inkosi unamanga. uNkulunkulu uyabaza abantu siloku kwathi inhloko kuze kube namhlanje impilo yabo yimali zabo isikhathi sabo basishare kanye nenkosi ukuthi uma ngisithola isikhathi uNkulunkulu abe ufakazi kimi ukuthi I'm doing all my best to this thing has nothing to do nabefundisi nesonto. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi usacrifice kangakanani ukukhonzenela. Uyasazi uNkulunkulu ngabanye kunezalukazi ziyoguga kumanje ayikaze zamkhonza uNkulunkulu, zagcina nje kwathenda amasonto zihamba zohlala 1 hour 30 minutes complain ephisa omchamo ziphuma. It's the best time of their life baspende emindenini, baspende emsebenzini, bayoza bayofa kodwa emqondweni wabo bathi ngayiphilela inkosi unamanga. uNkulunkulu bakhona abantu abasacrifice ngeimpilo zabo ukhonzeni uNkulunkulu. Bakhona ababizwa ngama-giant of faith. Ithuba nethuba balitholayo. There are people kulomhlaba lo isikhathi sikaNkulunkulu abangasishare nalutho. Kunabantu kulomhlaba lo uma ngathiwa uNkulunkulu uyancishiswa emsebenzini yabo bancamela ukuyeka umsebenzi kodwa uNkulunkulu angapheli. Kunabantu kulomhlaba lo angeke uNkulunkulu abadayiswe ngenxa yesinkwa noma ngenxa yemali. Kunabantu kulomhlaba lo angeke uNkulunkulu awadayiswa ngenxa yomshado ngamane ungabibikho umshado kunokuthi badayisa ngeqiniso. Angifuna ukukutshela namhlanje ebusuku ukuthi uNkulunkulu uyabaza abantu abasacrifice ngeimpilo zabo zonke isikhathi sabo sonke ekukhonzeni yena. Bese kuba khona lezi ezingena ngama timetable, ezingena mayithanda, ezikhonza mayifuna, ezithandaza mazizizwa, imithandazo yabo kuphela kunje ithunyelwa njengama prayer request, kuthandazwa ngenxa ukuthi kunesizathu. Kanti kunabantu emthandazweni kuyimpilo ukuthi prayer it's a lifestyle.
blessing or no blessing, answer or no answer, it's a communication phakathi komuntu noNkulunkulu ukuthi impilo yami ukuthi I cannot sleep uthatha umthandazo kuyimpilo kimi. Noma ngathiwa ngikuphi noma ngathi kwenze njani kuyimpilo indlela engiphila ngayo. So angithandazi ngoba zinginethile, angithandazi ngoba ngiyeswela. uNkulunkulu uyakwazi njengoba ngihleli la kuyimpilo yami ukuthi ngiya kuye wethi izimo ziyavuma noma ivumi. Bese kuba khona ezikhali ngembezi zizegcwala namafinyila ngoba kunezathi esithile empilweni esimehlele bese ikhana athi ngidinga ama-fasting. Akwenzeke fasting ngoba efuna ukukhonza uSimakade, ufasta ngoba khona izinto ayifunayo. Mina ngizongitshela makholwa uma kwakhe kwabhethe empilweni yami ngikhe ngizile ukudla le nto ayisebenzi. We go an extra miles because of Christ. Kunemshado ukube bayakwazi abaningi kunama-divorce angaba wekho ngoba sasiyohlala kule mshado sihlukumezeka kodwa ngenxa yenkosi. Yabona uma uPetro kufika uJesu ekseni lithi iBhayibheli badoba ubusuku bonke kwase ekuseni. Lithi iBhayibheli uma efika uJesu ekseni vela bese bekhathele ukuhlanza amanete kuchaza ukugive up. Wathi uJesu uthathana amanete niwaphonse ekugcineni. Bathi uPetro yabona lento esesiyenza la manje kodwa bafowethu uthi uPetro lento esesiyenza la manje ukuthi siphinde sibuyisela amandla sesenzela wena ukube kwakuya ngathi ngaba sikwenze lokho. Ilento engikhuluma ngayo ukuthi kunemishado leyomiswa ukuthi uNkulunkulu sengisaba wena ukube kuya ngami uSimakade lo mshado ngaba ngisekho la. Nkosi ukube kwakuya ngami ngaba abantu bakhitha ngibakhulumisa kodwa ngenxa yakho ngisacrifice impilo yami yonke, sacrifice isithunzi sami, ngibukeka njengesephukupuku ngenxa yokuthanda wena. Ngenza lokho Nkosi ngenzela wena. Kunama sacrifices ekukhonzeni inkosi. Kunesikhathi la khona kufa wena, kufa amandla akho, kufa inkani yakho, kufa wena lento ukuthi wena welusa utshelwa ukhuzwa uma kunokuthi ukhuluma havele uyokhala inyembezi uNkulunkulu lokhu kungaphezulu kwamandla ami kodwa sengisala sengenzela wena. There is extra miles that you need to go ekukhonzeni uSimakade. Bese kuba khona uNkulunkulu abamkhonza ngeindebe zomlomo abagcina ngokumemeza kuseyindebeni zemlomo. Kunabantu namhlanje abangeke babe khona kulafi babukela ibhola. Khona abalova ngamasonto bathenda imicimbi yomphakathi. Khona abaloveke ekukhonzeni uNkulunkulu ngoba bathenda imisebenzi yasekhaya kuba cha bangimemile kulokhu manje uye enkozo cha Nkosami phela ngiyoza ngibukeka njengomuntu omubi. uNkulunkulu uyabaza abantu abangeke umendleleni yabo ukukhonzeni yena. uNkulunkulu ufuna abantu oyothi uma umisa inkosi umisa bona bathi ngihamba noNkulunkulu. We know people that did have sacrificed impilo yabo yonke ukukhonzeni uSimakade. Abanye baba basacrificeanga ngezinto eziphathekayo, akugcinanga ngezimali, akugcinanga ngezimoto, basacrifice ngisho ngokuphila kwabo. Lithi iBhayibheli baze bayofa abavumanga ukukhululwa. Banikezwa ithuba lokuthi bamphike uKristu bazokhululwa. Banqaba ukunikezwa ifreedom enyameni kodwa babophekile spiritual. Bancamela ukufa bebulawa inyama kodwa umoya wabo uphila. Now ke sifisa ukwazi ukuthi ekukhonzeni uNkulunkulu kungaphezulu kokusho. Kunabazalwane abangamkhonzi ngenxa yamakhaza, abangamkhonzi ngenxa yamathambo. Kunabazalwane abangamkhonzi. Yabona uma bazobamba umpostoli uJohane njengoba bazokhishwa amehla esePatmos nje baqala bamncenga umpostoli uJohane because uJohane was the youngest phakathi kwabapostoli. He was a teenager around 14 years uma ezoba umpostoli elandela ehamba kanye nabapostoli. Bamcela kuthiwa yekela lento uyikhulumayo siyokunikeza. Wathola i-offer uJohane umpostoli kuthiwa bazomnikeza ihalf yombuso wamaRoma. Ngamanye amagama uma angayeka ukumemeza lo msindo bazomnikeza into yokuphila. Washo ukuthi umazi ngcono uJesu kunezinto eziphathekayo. Weyazi ukuthi izinto eziphathekayo zitemporary. Umpostoli Paul uthi thina ke asihambi ngokubonwa sihamba ngokungabonwa ngoba sinalolu lwazi lokuthi okubonayo kungokwesikhashana kungabonwa kwaphakade. Wanqaba ukuthatha izinto eziphathekayo walandela inkosi yaphakade. Emveni kwaloko bamkhipha amehlo bamfaka edramini lamafutha eshisayo bafaka izipikili wafaka ebhotweni lamafutha eshisayo bafaka edramini bamfaka izipikili bamkhipha amehlo bamthumela esiqingini sasePatmos. Wachuza uKristu kunokuphila kwakhe. Wakude lithi iBhayibheli uthi uJesu
uma umuntu edela ukuphila kwakhe ngenxa yami uyokuvuna lowo. Ngamanye amagama if ukuphila ukwazi ukukunikela enkosini ukuthi ngamana ngife kunokuthi ngimphike uKristu. Lokho kuphila kuwe kubuye kuwe kuphindaphindela. Kodwa kunabantu ababona ukuphila kubalulekile. Baningi abantu njengoba sikhuluma manje abasacrifice abadayise inkosi ngenxa yokuphila kwabo. Abanye bahlaselwa izifo, bahamba benyangeni, bahamba bolanda imithi because ukuphila kubo kubaluleke kakhulu kunenkosi. We go an extra mile. Yabona sisacrifice nangokuphila kwethu uze ufe kodwa ungayiphikanga inkosi. Bekunikeza ama-option ukuthi lesi sifo kunenyanga esiyaziyo uncamela ukuthi ngizonikela ngokuphila kwami kunokuthi ngiyidayisa inkosi ngoba noma yathi ngiyaya ngiyophila enyameni kodwa ngiyoba ngifile emoyeni. Akwanele lokhu kukhonza uSimakade ngeindebe zomlomo kodwa makufika igaba zempilo. Uyazi into yaxabanisa uPaul noBarnaba baxatshaniswa ukuthi uMark bathi behamba emazweni ase-Ethiopia beshumayela ivangeli bathi behlaselwa izimpi uMark wabuyela emuva wajika. Bazikhona izimo zempilo ezikwenza ubuyele emuva. Kwathi ngelinye ilanga emveni kwesikhashana uPaul utshela uBarnaba ukuthi asibuyeleni emazweni ase-Ethiopia siyovuselela abazalwane babone basaqhubha kanjani. Ethi iBhayibheli wathi uPaul uBarnaba sithatheni uMark wathi asahambe naloyo wasihlubuka mhla sihlaselwa izimpi kulawo mazwe sasikwazi ukuhamba naye. Bakhona abantu abalihlubuka ivangeli baningi abefundisi sibabona manje baphethe ipakupako abakwazanga ukusacrifice ngenhlupheko yabo kuvela uKristu. They have decided namhlanje ukuphatha amafutha, they have decided namhlanje ukuphatha izinto eziphathekayo so that bekwazi ukuthi bephumelela kodwa befile emoyeni. Ukukhonza uNkulunkulu kunesigaba la khona ukhohlwe ngawe ukuthi ukhathaleka kangakanani, ukhohlwe ngawe ukuthi uthanda ini, ubani wakwabani ngoba ukukhonzeni uNkulunkulu kunala khona uthi inkosi selokhu ngikwenzela ngenxa yakho. Uyangazi mina ngeke ngikwenze lokho. That's what Apostle Paul ku Galatians chapter 2 verse number 19 athi it's no longer I who lives in me but Christ. Lokho kusho uma kuphila inkosi kimi iyona engenzisayo. Noma uthiwa ngiyabuthanda utshwala ngiyabiyeka ngenxa yenkosi. Ama sacrifices wona kwenza ukuthi uyeka lento yokulala yomjolo ohamba ulala nabafana. Akukho dimu, akukho ingilosi iwena kumele utuba inyama yakho uthi but I cannot keep on sinning. I cannot keep on sinning uma ngimthanda uNkulunkulu. Kunala khona kumele ngidecide ukuthi but I cannot keep. Angikwazi ukuphila ngibe siqila socansi impilo yami yonke kodwa ngithi inkosi ngiyayithanda. Kunala khona kumele kubonakalise ukuthi ekumthandeni kwami uNkulunkulu I must take a step of faith ukuthi ngiyaphuma kule nto. Hayi kugcina ngimemeza kodwa ngisodakeni impilo yami yonke ngiyoza ngife ngilahle. Kunama sacrifices baningi abantu ivangeli lafika kubona banobaba beingane abebebondla babathengela amagrosa babalethela yonke. Wathi fika uJesu wangempela wayenza bahlukana nabantu abeba ngamasoso okuphila empilweni zabo okwakuyibona bebedla ngabo ababona bebephila ngabo. Athi uJesu yoba uyise weintandane ngiyaphuma. Uthi umpostoli Paul ngakuyeka konke kwakuyinzuzo kimi but ivangeli likhona namhlanje sinabazalwane bethu bebesindisiwe bangamthembi uNkulunkulu namandla akhe bethi bemkhonza kodwa bangakwazi ukuphuma ezintweni ngoba noma bekhona bafuna ukuqhubeka bazondla ngezinto ezisemanyaleni. Akwanele ukukhonza uNkulunkulu kodwa ungakwazi ukuphumela obala. It's not enough. Baningi ivangeli lafika kubona babuyela emakhaya bathi ngeke ngishade umuntu ongakholwa sengiyakholwa. Thi inkomo zabantu tubuyiselana inkomo kubo mkhemthe Simakade. Labo sisi bethu bashada nabo lama bhutshwa laba engakholwa bekholwa besindisiwe because noma bekhonza uSimakade abakwazi ukusacrifice bephuma babuyisela izinto zesithi esitheni athi no ngikwazi le iPhone yakho mangiyiphethe I don't have the problem yalezi zinto zithalwa ukuthi unembeza wethu wafa. Akukho lokho kukusolayo, akukho lokho kukwenza feel guilt deep down in your heart uMongcwele athi kuwena you are acting but you are not holy. This thing wena nenkosana mile kahle lungisa lempilo yakho. So that's why kubalula kakhulu ukuact ukukholwa kungekho umuntu okukhuzayo kodwa uma uSimakade ekhona kuwe noMongcwele activated kuwena ekwazi ukukukhuza ukuyala uyakwazi ukukutshela noma ngathi uyaacta uyithanda simthanda senganasidingo uMongcwele deep down in your heart athi kodwa awumile kahle kanye nami.
awukwazi usacrifice lempilo, sacrifice le phone, sacrifice ngalezi impahla, susa lokhu ukuze uzuze mina. But abazalwane bethu we tend to ignore izinto ezisisa kuye bese sibamba izinto eziphathekayo. That's why I'm here to tell you ukuthi anyone who's preaching a gospel engakuyise embusweni ezokwenza ufile comfortable eyintweni eziphathekayo ekutshela ngokuhlala kahle kulomhlaba, phula kuleyo ndawo, because noma sinothiwa siyaceba, noma kuthiwa siyashada, noma kuthiwa sibana everything, but at the end of the day lithi iBhayibheli uthi uJesu ngize kuzofuna nokusindisa ekwakulehlekileyo. Ikhona kubalulekile ukuthi uJesu laba baxoshe ensimini yase-Eden uze kubo ukuzobafuna mase batholile bese yabasindisa. It was not about material things, it's not about izinto eziphathekayo. Bacebile bonke abantu kodwa balahlekile. So if ukhonze endaweni la khona bangakutshela ukuthi but at the end of the day you must see Christ, kube into yokugcina, into yokuqala le. That's what chapter 6 athi funana ukuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo konke kwakwenezela. uJesu uze kuzofuna mase kwasithola bese uyasindisa. Lento ekwenza ufile comfortable ezoneni zakho ikwenza ukuthi ukhonze uNkulunkulu kodwa uyolahlwa egcineni. Kunama sacrifices ekukhonzeni inkosi. Kunezinto ozeke uyibona. Intombi uyeka nezinqa zayo imi kahle ishinyathela ngabantwana enezifaca. Uma uphuma athi mfana ushayile lana uthi kodwa ngenxa yenkosi. Uyayeka insizwa handsome dark and taller ishaya ngo 6 pack noma bright pack asazi uphume kuyento, but now I'm a Christian. But kwenziwa lutho kuyenziwa abamthandayo uNkulunkulu bayadeda lithi iBhayibheli dedana kuko konke ekubonakala kukubi. Kuna level yempilo okholweni uNkulunkulu yakhe. That's why siyogcina sibe abazalwana abamemezela uKristu ngendebe zomlomo kodwa amandla ake singabinawo ngoba asimile kahle kanye naye. Ama sacrifices enziwa abapostoli thina sikude kakhulu, bona bebelwela iziphiwo zakwamoya, thina silwela izinto zenyama engathi shu kuze kube namhlanje salwa ngomjolo, salwa ngenkani, salwa bona bebelwa kwelinye level yempilo. Ngizomemezela namhlanje ebusuku kuyibhadi ukuthi kunabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, imndeni esindisiwe, abanezingane egcwele ikwayithu nama R&B, iculo umaskandi, kujatshulwe endlini. Umzalwane wesehluleki. Ngoba umbuso nombuso representa isizwe nesizwe sirepresenta indawo esisuka kuyona. Kuyibhadi unezingane esindisiwe ikhuluma isingisi ezi-useless. Kodwa engakwazi, you didn't invest anything, you didn't teach them that impilo yethu yonke yakhelwe phezu kwenkosi, sinako ngamandla ethu. Ingane zakho ugisha ngesingisi kodwa zazi ukuthi the source of life is Christ. You didn't build them phezu kwesisekelo sokukholwa esiyinkosi. Awuhambanga any extra miles ukuthi uyincisha izinto owuyithanda phambi kwezingane ngenhloso ukubakhela inkosini. Noma ungafa ngeke zikhonze uNkulunkulu ngoba aziyibonanga lento ekhaya. Zazalwa abazali akukholwa abaklema ngendebe zomlo, uyibona ngendlela egqoka ngayifundiswa abazali bazo. Ziyamapanzula amabhutshu azigqokisa kwezifebe zincane zifundiswa abazali. Wehluleka njengomzali ukusacrifice impilo yakho nenjabulo yakho ukufundisa izingane indlela zikaNkulunkulu. Into eyenza uTimothy kubelula ukukholwa lithi iBhayibheli ugogo wakhe noma wakhe invest bahamba an extra mile empilweni yengane kwala noma sekufika oPawulu kwalula ivangeli ngoba bayibona ekhaya. Zalwa abazali abangamapansula abagqoka noma kanjani abajinjana nezinwele ngathi amatennis ungazi ukuthi inhlobone amahlokohloko abantu balakhola. Ekukholweni kunama sacrifices, kunezinto oziyeke uyithanda because you love the Lord. Leli ivangeli lamanje buka lezi ngane ezalwa abazalwane bethu ziyamapansulo zifundwa yizi emzini yakholwa akuthandazwa. Kudlala amajenereshini kudlala yonke into uthi ufika nje khona uzothi kodwa kuyakholwa enlekhaya akuthandazwa uzingane zakho ethandaza amapansulo kubanga umsindo ubona ukuthi but ifoundation lekha abazali behluleka ukuspend quality time nezingane zabo. Ngoba ingane zizulime elikhulunywa lekhaya uzizwa zithuka inhlambe ngoba ubaba lekhaya unenhlambe ekholwa, umama lekhaya unenhlambe ekholwa. Why? Because akakwazanga ukudela injabulo yakhe yokuphila kwakulesi sikhathi so that akwazi uinvesta
umbuso wasezulwini kulezi ngane ngenkambo ngenkulumo uzuyihalela ezinye ingane uzizikhuluma ukuthi lezi ngane ziphimisela ukukholwa iphimisela umbuso wasezulwini. Kukhona abazali abasacrifice ngalezi ngane baspend isikhathi zithi zibuya bayincisha amafoni bayiqisha izwi kuzo ngoba inhloso ukuthi zakufuna izuzuzelwa umbuso. Kunama sacrifices, everything ozoyenza emhlabeni kunama sacrifices. If ufuna ukusebenza uthola umsebenzi kufanele usacrifice ngobuthongo, usacrifice ngayo yonke indlela ukutholakala usemsebenzini. Kunemizamo kumele uyizame ukuze ube semsebenzini nasembusweni kaNkulunkulu. Angeke ukwazi ukusurvive in this kingdom unless usacrifice ngenjabulo yakho for the sake of the kingdom. Uma ufuna ukugcina umshado kunama sacrifices. Sometimes you need to compromise ukuze ukwazi ukugcina umshado even in this kingdom. Even in this kingdom. Kuyivesi namhlanje leyo ukuthi sidele konke sokuthandayo ngenxa yakhe. Abapostoli bebekudele ngempela, wena udela ngalutho. It's not enough ukuthi ngayithanda inkosi. It's not enough. Ungahamba kangakanani, lingakanani ibanga ungalihamba ngenxa yenkosi. uJesu uthi ongamshila unina noyise elandela mina kafanele ube umfundi wami. That means uJesu bowuqala empilweni yomuntu, mase kumeyena uyena futhi ugcinayo. Bakholwa bazalwane basindisiwe. Some of them they can sacrifice for amasonto abo, they can sacrifice for abafundisi babo, but they cannot sacrifice for Christ. They can't. And ngifuna ukutshala kube imbewu lokho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi wena ukuthi imizamo izama ngoba le bubuqili bakho uNkulunkulu futhi uyabaza ngoba uma ingane yakho inenkinga uyakwazi ukuyoboleka imali wenza ingane yakho mhlawumbe mawufuna uyise esibhedlela mekhaya kini kunenkinga noma uma wakhe lambile uyakwazi ukufuna imali uzuyithola. But the problem ukuthi mawubona leyo gogo elambile uthi awunamali, but uyakwazi ukuyizama imizamo uma kuhlobene nawe, uma kusemndenini wakho, uma kuumuntu oseduze nenhliziyo yakho. Kodwa uma kuumuntu olekude kodwa udinga usizo uzumkhotha uNkulunkulu uthi uJesu ufakazi Nkosi yami nginalutho ngiyathanda ukusiza unamanga, because kunama sacrifices okwazi ukwayenza uma kuumuntu oseduze nenhliziyo yakho. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi njengoba ukugoloza kanje ukuthi uNkulunkulu uyazi impela ukuthi ukuba uyathanda ukukwenza simasho unganayo imali wonga kwenza kodwa uyakwazi uNkulunkulu. So singakhohlisana sisodwa, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi awukwenzi lokhu ngoba uthandi. Sikhumbuzane lokho namhlanje ebusuku bafowethu ukuthi ama sacrifices owenza ngempilo yakho yenza the same nasembusweni kaNkulunkulu. Bakhona bafa ngenxa kaKristu, khona banqunywa amakhanda ngenxa kaKristu. Khona wesifazane kwake kwafika umprofeti kuye wathi uthi konke kusalela kunikeze mina. Wathatha everything ngokugcina wanikeza umprofeti, kwakusho uNkulunkulu hayi labefundisi bamanga. Wanikeza umprofeti wasacrifice ngokudla kokugcina, uNkulunkulu wathembeka empilweni yakho. Siyenza kungaphezulu kwamandla kwesinsikhathi mayinkosi ishilo. But kunabantu abazalwana everything about impilo yabo ama sacrifices asempilweni zabo, aseyinganeni zabo. They have never sacrificed anything embusweni kaNkulunkulu, and uNkulunkulu uyakwazi lokuthi amandla akho ongakwazi wa invest. Yabona kusukela ebuncanini bakho kuze kube namhlanje i-energy oyisebenzisile emzabalazweni hamba uthi leli lungelo elakho ummemeza la uthi libuyile izwe, akwazi ukwenza lokho ummemeza ngale ndlela njengohlanya ulanda imphefumulo. Uyakwazi uNkulunkulu. Uyabaza abantu uNkulunkulu abathukwa ngabantu kodwa bahamba emgwaqeni bamemezela balanda imphefumulo. Uyabaza uNkulunkulu abantu abangabulali. uNkulunkulu uyabaza abantu abasithandazelayo ebusuku abangalali bakhala inyembezi ngenxa yethu. Akaye kubakhohlwa ngisho nangosuku lobumnyama.
uNkulunkulu usebenza efihlakalo uyabaza abantu abasithandazela abazi bangasitshela ukuthi siyanithandazela bafethu uNkulunkulu akasona isithombe uyabaza abantu abadela ubuthongo bula ealamini isikhathi sokuthandaza abona ngendlela uvuka ngayo emsebenzini ukubalisa kodwa uvuka uNkulunkulu ufuna the same energy mawuyothandaza uzwe ukuthi ngiyagodola ukuthi kodwa uNkulunkulu ngoba ngiyakuthanda I must do this thing uyabaza uNkulunkulu abasacrifice ngesikhathi sabo ngobuthongo babo ngeimali zabo ngeimoto zabo ngezindlu zabo ngenjabulo yabo for his kingdom uNkulunkulu uyabaza ungakhohlisa noma ubani kodwa uNkulunkulu uyabazi abamkhonza ngokungaphezulu kwamandla abo ayuthi mawukwenza uzwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu I'm trying my best uzwa nonembeza wakho noma nomongcwele akufakazela athi indeed you are trying your best hayi ukunconywa ngabefundisi abantu kodwa ekujuleni kwenhliziyo umongcwele akufakazela ukuthi ngempela akekho umuntu okwazi but you are doing the best uthi usehlathini uthandaza uhlelo etshetshe akekho ukubona umongcwele uzwe ukuthi ekhaya ngikakwe igidigidi zengilozi zifakazelana nami kuloko engikwenza la ngisadolobheni nangu umuntu eswele ngimnake kufakaza unembeza wami nomongcwele athi what you are doing is good umkwazi ukuvuka usethi alarm kumakhaza ugeze emsebenzini uNkulunkulu ulindele amandla afanayo mawubheka emthandazweni ubalisa uvuka kunjalo uyasazi uSimakade I must let you know ngoba njengoba ukhala ngokugodola nje moya emsebenzini awuthandazele embedeni awugezele embedeni uyavuka ezingubeni why are you doing that it means imali nomsebenzi kubaluleke kakhulu nenkosi yini mase kufika endabeni zokuthandaza udebesela kangaka kuvela kube lula endabeni zokuthandaza uyayeba futhi ngicela senze uNkulunkulu abe ufakazi bethu ukuthi empilweni yethu angasese nala singabonwa khona nalabantu bangekho khona we are doing our best to serve him akuba uNkulunkulu ufakazi ngempilo zethu ukuthi babuya ngazi ukuthi ithutshana nethutshana ngilitholayo ngizama konke kusemandleni ami ufakaza nonembeza wakho ukuthi ngempela you are doing your best ukumseveni uSimakade kade ngikhuluma ngifika la ngithi mina njengoba ngibuya manje emsebenzini ngihleli la angigezile ngikhathele ngiyimvithi ngisuka elukuzanini eMelo ngisukela ngo4 ekseni ngaye emsebenzini ngathatha imoto ngadriver ngashona eMelo njengoba ngiseFriday ngisukela ngathi Dumbe Petritifi eMelo ngasuka eMelo ngila so ngidriver ngifika ngasebenza ngafika manje la ngino 30 minutes ngihleli la kulo 30 minutes kwakuphoqeleka ukuthi angibuke iBhayibheli for 30 minutes bese ngizohlala la akuba uNkulunkulu ufakazi bethu ukuthi uNkulunkulu we are trying by all means to do our best bese uSimakade abe ufakazi bethu akuba inkosi esifakazela ngishilo ngithi khona umzalo nje hayi ngoba ukhathele uphumula ngithi mina ukube khona into wrong manje ngangakwazi ukuhamba ngesibhedle ngangakwazi ukuyokuphi in other words ngoba ngikhathele nginjalo ama sacrifice lokho isikhathi sami sokulala sokugeza I must come and sit here ngibonisa uNkulunkulu ayabantu ukuthi uNkulunkulu ngiyakwazi ukuthi noma ngadlile abona angidlile angigezile ngihleli la why ngoba konke kufika isikhathi ithi iBhayibheli kwakhe kwagula uEzekiya inkosi lethi iBhayibheli megula inkosi kwathunyelwa uIsaya umprofeti uthi ayotshela ukuthi uOziya kwathunyelwa umprofeti ayomtshela ukuthi uzogula uzofa lethi iBhayibheli wathi uIsaya umprofeti hamba mase hambile lethi iBhayibheli wajikisa ubuso bakwabhekisa enkosini wasethi uNkulunkulu awukhumbule Simakade akukho yini engakwenza ngamanye amagama akodwa bafowethu wathi uNkulunkulu ukhumbula uhambo lwami kanye nawe hayi nesizwe sakwaIsrayeli kodwa ngendlela engathembeka ngayo ukukhonzeni wena wasekhumbula uNkulunkulu ukuthi esikhathini sokubusa kwakhe ayekhona amakhosi ayekhona phambilini ekwakukhonza uNkulunkulu kukhona ama-altare bethi bayamkhonza uNkulunkulu kodwa khona ama-altare lithi iBhayibheli ma ebekwa yena benkosi wathi awabhidlize wonke lama-altare
lokhu kwamkhulumela ngezikhathini zokugula kwakhe bafethu kunesigaba sempilo la khona engeke amandla bekhona ngeke usakwazi ukuthandaza ngeke usakwazi ukwenza bese kusho unembeza wakho nenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu kodwa amandla sekhona ngakukhonza ngokwethembeka ngisenayo imali ngakukhonza ngokwethembeka ngisenayo zonke izinto ngakukhonza ngokwethembeka sale sawukhumbula ekuhambeni kwami okuhle ey'nsukwini zokuhamba kwami kunama sacrifices empilweni ukukhonzeni uNkulunkulu lokho esukushoka ukusacrifice uyokukhumbula mhlazana ulele phezulu kwembhede ulingana namashiti embhede bese umoya ongcwele kukhumbuza noma unembezo wako usho ukuthi baba khumbula ekuhambeni kwami ngisenawo amandla khumbula Nkosi ekuhambeni kwami ngisenako konke kunabantu ekukhonzeni bavula ama TV they don't care because they've got everything kunesigaba sempilo la khona kuyobuza ukuthi ngekhathi usenawo amandla uinveste kangakanani kunomkhulu sewashona thi kwaseshowe wehlala eshowe lo mkhulu ubaba lo washona ngasabona emehlweni kanti sabona emehlweni mongcwele wamfundisa ukuthi funda iBhayibheli kakhulu walifunda iBhayibheli ngalendlela ukuthi wagcina singasekho nesidingo sokulivula ngoba wayespend isikhathi ukufundeni izwi likaNkulunkulu kanti ebudaleni bakhe uzofa engasaboni emehlweni uthi lo mkhulu masebonga athi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngalesi sikhathi ngisenawo amehlo sacrifice isikhathi sami sonke ukuinvest ekufundeni izwi kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ebudaleni bami ngoba ngasaboni kanti sengiyalidinga iBhayibheli wathi anginandaba manje noma ungafika ama-watch tower isikhathi sami ngilisebenzisile ukulifunda izwi kanti bengazi ukuthi ngiyolidinga phambili bafowethu asiwasebenzisele ama-sacrifices ngayo yonke into esinayo namhlanje ngoba kunesigaba lakho luyodinga ungasakwazi ukwenza akwanele manemali isebenzise kahle imali yakho ngoba ngelinye ilanga uyomtshela uNkulunkulu ukuthi baba mhlazana inkathi nginayo imali wayengekho lambayo mina ngiyikhona imali mina uNkulunkulu uyakwazi ufakazi ba hayi bafowethu angazi lento niyayazi uyazi yini ukuthi uthandaza umthandazi noma ukhuluma into bese ukufakazisa uNkulunkulu nonembeza wakufakaza ukuthi uNkulunkulu uyazi vele ngazi noma uyakwazi lokho uthi noma ngathi wakambeni kwendlela imali esekuthi baba uyangazi mina ukuthi akekho walamba eduze kwami ngikhona salo sokukhumbula ukuhamba kwami okuhle we are here to encourage everyone ukuthi go an extra miles to serve the Lord serve ngempilo yakho yonke serve ngamandla akho onke umuntu nomuntu uyovuna la atshala khona lithi iBhayibheli lo nalo ukutshalayo uyokuvuna there are people abasacrifice ngayo yonke into bazokuvuna ngelinye ilanga kunabanye aba-invest impilo yabo yonke emsebenzini bayovuna nabo umuntu nomuntu uyovuna njengokusebenza kwakho but I'm here to encourage ibandla likaKristu ukuthi uNkulunkulu uyasazi yabazi uNkulunkulu abamkhonza mhlaba ethanda amanye amadoda anebhada ashada nabantu besifazana abanjalo abakhonza mhlaba esese la ukhonza mejabula ukhonza manengubo ezinhle wazi wajabula kunabazalwane abangakhonzi mayingubo ezindala thina sakhonza simakade saqoka ibhuluko lodwa lemnyama ayina lize libe maroon kodwa ingekho indlela ukuthi uthi angikwazi ukuya enkonzweni sesaba nabazalwane abakhonza ngoba banengubo ezintsha asakwazi ukuya esontweni lezi ngubo sebayazazi ngiyajabula bafethu siyanibongela insase nendlela zokukhonza ngoba no advertise endaweni yokukhonza that's why ningakwazi nokuyithuba nokuguqa noma uNkulunkulu athi guqa ukwazi ukuguqa ngoba ufaka ingubo entsha uNkulunkulu uyabaza abantu mabendaweni yokukhonza abangayisa status nama high heel nama kick and bobos abayokhonza usimaka futhi abaya ngenhliziyo ehlanzekileyo uNkulunkulu uyabaza uyasazi sonke thina sazosisi thina bazamasontweni banganakwe umuntu abanuka amakwapha they sacrifice their dignity bayakhohlwa nangesithunzi sabo bathi
ukuthi nginuka amakhwapha kuzongishintsha kodwa ngiyakhona bagida baze ahlekwa yibo la bathe kodwa usisa amakhwapha right yini ayikhonza uSimakade. uNkulunkulu uyazi ukuthi nasekwesweleni kwakhe akakuyekanga umkhonza uNkulunkulu. Kasifuna ukukhumbuza ke laba abakhonza uNkulunkulu ngenxa yezimo. Khona abangamkhonza uNkulunkulu mayimoto zingekho. Zingakabi bikho imoto bebehambela ngeenyawo beyigibelela babamisa amatekisi impaka mbenze ukuthi uNkulunkulu asakhonzeki ngoba ingimoto azikho. uNkulunkulu uyasazi. Siyababonga laba bakwazi ukuthi uma upetrol ungeka beka lapha acela ulift ayokhonza inkosi. Ipride ayibeke phansi ngoba iyokushisa ngelinye ilanga. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu kwenza ngamabomu ukuthi upetrol ungabi bikho ufuna ukubulala le pride onayo. Khona bangayi inkonzweni ngoba upetrol abenesibindi ukutshela abazathi upetrol awukho. Sibindi saku ngesaba mina. Wambulala umuntu wena. Sihamba ibanga elide ukukhonzeni uNkulunkulu. Siyakhohlwa nangathi. Siyakhohlwa nezinto esizithandayo. Siyakhohlwa nabantu abasilimazile. Siyakukhanda nokuxola ngenxa ukuthi siyamthanda uNkulunkulu. That's why nabantu abasilimazile sibaxolela size sikale. Why? Because siyamthanda uNkulunkulu. Ungaphezulu kwamandla sometimes. Bathi mina ngiyenziwa kanjalo. Bathi mina ngiyenziwa ngenxa yenkosi. Apostle Paul, one of my favorite verse, Philip chapter 2 verse 5, mawubekini nomqondo okhona nakuKristu Jesu. Wayethe uNkulunkulu wazehlisa wathabatha isimo sokuba yinceke wabekezela kwaze kwaba sekufeni. Yebo, kufa kwesiphambano. Ngaleso sizathu uNkulunkulu wamnikeza igama elingaphezulu kwamagama onke. Lento ukuthi wazehlisa it means wasacrifice ngesithuzi sakhe uKristu. Bamhluthula intshebe bamkhafulela ngamathe uNkulunkulu wathula ukuze ekugcineni kusuke siwinile thina. Kunabantu angeke sibawine efisa ukuqhubeka nale pride yethu. Kunabantu kumele sizehlise uzazi ukuthi uphakeme uright kunabo, but for the sake ukuthi ubawine at the end of the day kumele wehle kulomkhumbi wempakamo ogibele kuwona. Ngoba inhloso you must win those people to the kingdom. uNkulunkulu uyasazi. Uyasazi uSimakade. Yiloko sifuna uku-encourage ibandla likaNkulunkulu ebusuku. Bese emphasize lento elamabandla esikhonza kuwona. Noma yiliphi ibandla okulo elingasho lutho ngesiphethe sempilo yakho, phuma kuleso soko. Noma yiliphi ibandla elingasho lutho ngesiphetho sempilo yakho, phuma. Ngoba what is more important is not about izinto eziphathekayo, it's about ukuthi ekugcineni uyobuku. Uma ukukhonza kwakho kuyizinto eziphathekayo kuphela, kumshado, kumsebenzi, kunani nani, akwanele. Kwanele. Abanye bethu banazo lezi zinto eziwe speak right now kodwa ubukhona bukaNkulunkulu abukho. Now, let me challenge abazalwane ebusuku ke ukuthi bosisi bethu siyanicela nibahle, nibukeka, nimi kahle, sacrifice ngomzimba wakho ekukhonzeni uSimakade. Lithi iBhayibheli imizimba yethu iyitempele likaNkulunkulu. Apostle Paul uthi ngiyancenga abazalwane ngokubele kukaKristu ukuthi nikelane imizimba yenu be umnikelo ophilileyo. Lento ukuthi nikelane imizimba kusho ukuthi thatha umzimba ubeka altar. Uma kunikela in the Old Testament, uma kuyoshiswa iminikelo, inyama noma isilwane sasiqotshwa amalunga ahluka noma kube kuphuma izitho ngihlukahlukana kwazo emzimbeni bese ithathwa leyo mnikelo. So uma umpostoli Paul uthathana imizimba yethu bemnikelo ophilileyo, kwangathi uchaza ukuthi isitho nesitho emzimbeni wakho ayisibe umnikelo ophilileyo. Ngamagama siyenze sibe indlela yokukhonza uSimakade. Bosisibethi it's a piece of advice ebuhleni bakho khonza uSimakade. Bakhona usisi abebe bahle bemikahle benezinqa, abantu bamikahle benconywe namhlanje bakhathele. Kwatholakala ukuthi khathini zobuhle buhle bake wa xhashazwa abafana athi abafana ngibancenge baningi abangifunayo. Uthi omunye, when God gives you beauty without a brain, the private parts suffer the most. Sifuna ke uku-emphasize lokhu ukuthi nasebuhleni bakho khonza uNkulunkulu. Uyabazi usisi bethu uNkulunkulu osisabahla bami kahle
abangahamba angabaveza imizimba baveza izinqa namabele ko TikTok ukuthi baqhwatshela izandla bebe nama followers amaningi abadecide ukufihla imizimba yabo because they know ukuthi imizimba yabo iyithempele likaNkulunkulu bakhetha ukusacrifice ukuthi kungaveli izinto kumele ivele ngenxa kaKristu yabazi uNkulunkulu yabazi nosisi bethu bebekhola basilo bedunusa ko TikTok ngoba bethi bemkhonza uNkulunkulu kodwa nezwe bafuna ukulithokozisa uNkulunkulu yabazi kono sisibethe abami kahle ngeke size sibabona nokubabona because they have decided ukufihla imizimba yabo athi angeke advertise imizimba yami ezidlangalaleni oyobona umzimba wami umyeni wami uNkulunkulu yanazi bosisibethu uyakwazi sisiwami ukuthi usacrifice ungahamba uyimpintsha ngalamabhuluku laqala inkomo ukuthi mi kanjani iveza amathanga hamba advertise iBabylon emgwaqeni uNkulunkulu yakwazi ukuthi you did that futhi mawukubuka imizimba wakho kandlela umi ngayo ayakufanele amabhuluku but you have sacrificed ukuthi ungaveli njengentombazana yaseBabylon amadodakazi kaJezebel awufunanga ukuvela njengeprostitute intombazana edasa ngomzimba for the sake of the kingdom but akunankinga ukuthi but I cannot do this ngumntwana kaNkulunkulu ngisinisiwe so I must represent the kingdom well uyakwazi uNkulunkulu noma bathiwa izwe lijika libhekele kodwa uyawazi ama sacrifice wenzile for his kingdom yabazi omama abathi mabangena emshadweni ba decide ukusacrifice ngazo zonke izitayile ezikhona zabo omama bakhona la ababuka kaba omahosha bangamakhosikazi abantu uyakwazi uNkulunkulu ukuthi umhlazana ube umama you have decided to be a mother to be a yabona uzame konke kusemandleni ukuba umfazi waba umama waba umzali ngendlela ovele ngayo uyakwazi uNkulunkulu kunabantu besifazana abangamakhosikazi amadoda ingathi yifebe khona la ngaphandle unkosikazi womuntu egameni le-freedom but u-advertise iBabylon uyabazi omama bethu abayidecide ukuyihlonipha baphuma eGibhite balikhipha nakubo bavela njengoba benjalo uyabazi uNkulunkulu khona umqhele wabo bonke abantu abadecide ukuvela kahle kulo mhlaba lo wamanyala I'm here to encourage ukuthi uNkulunkulu uyakwazi noma ngeke uzungcongonywe shela izandla ukuthi yakwazi uNkulunkulu ukuthi kunezinto uyidelile oyithanda ngenxa yakhe uyakwazi uNkulunkulu ukuthi walikhipha iBabylon I'm here to encourage osisi bethu ngoba ibona bambe beshuthe kulezi zinto phuma be a natural lokhu kwenza ukuthi noma yiphi insizwe efika kuwena iyukuthanda ngoba ithanda wena hayi ithanda udouble life emini uyellow bone ebusuku uyidark bone emini uyellow beauty ebusuku uphila double life ngathi uxhamu mosemanzini uphila ene sifisa noku-encourage obhuti bethu uNkulunkulu wababusisa ngemisebenzi abanye obhuti bethu bathi baqalise abahambanga baxhaphaza osisi bethu ngoba bathenga amapholo abanye obhuti bethu bathi bathenga imoto balekelela ngaze ekukhonzeni uNkulunkulu bakuye enkonzweni balayisha abanye obhuti asambeni insizwa uyabazi uNkulunkulu obhuti bethu abangahamba bahlukumezana nosisi bethu babathembisa imshado babamithisa babashiya kanje uNkulunkulu uyabazi obhuti bethu abaqhubeka ngokwethembeka abangahamba baxhaphazana nosisi bethu uyabazi uNkulunkulu keep it up ungangeni kulolu gibelo lo bhuti bethu abahamba bayenza osisi bethu babebitha ngohamba babamithisa balale nabo bababhukela amahotela balale namphika alale naye emphika alale naye emphika uNkulunkulu uyakwazi ama sacrifice wenzile ukuthi you have decided ukuthi ayikho intombazane ngokho ngiyilimaza empilweni yami uyakwazi uNkulunkulu ungangeni kulama young lion hamba elala osisi bethu ungabe intaluthu lala khona la kukhulelwa la akuyeke laphinda athathe omunye uyabazi obhuti bethu abadecide ukubaqotho ekukhonzeni usimakade we must go and noma likhona ithuba umpostoli Paul uthi noma ngani nalo ilungelo lokuthi ngibiza yonke imnike angilisebenzisanga lelo lungelo ukuze ivangeli lingathiyeki it means noma unalo ithuba lokumanipulate osisi bethu ungalisebenzisi ngoba noma ubani owenzayo otshalayo kumele ahole egcineni kosuku ungasebenzisa amandla akho nemali yakho neposition yakho xhaphaza osisi bethu
bathembisa imishado ngoba usebenza kahle unemoto wakhile nani ulale nabo emveni kwalo kubashiya kanjani uyabazi obhuti abaqotho ekukhonzeni usimakade bayeke labo sisi bathi you are not their type bayekele bobe abahlehla ngo reverse ongakhanyi remain faithful uNkulunkulu ukunikeza umuntu esifazana ofana nawe bayabathola ama type abo. It's a piece of advice for everyone. Remain faithful. Go an extra mile sekhonzeni usimakade. Hamba uzuzwe. Ngeke wena ngeke usho njengompostoli Paul ukuthi ngolwilo kulokuhle ngikucinile ukukholwa. Ngeke ukusho lokho. Ayikho into enhle oyilwile. Zonke izimpo oyilwile izimpi zesonto lakho akaze ubele inkolo. Ngeke kuze kube manje awazi nokuthi ubhekephi okwazi ukuthi uyasebenza unemali ushadile kuphelele lapho umuzo omuhle phela yabona nomuzo ohleli kona omuhle ona yonke into mhlambe ezulwini awunane egogogo ngoba you didn't invest anything in this kingdom kuyibhad ukuthi kule mpilo a temporary uinveste kuyona kule mpilo internal you didn't invest anything kuyibhad bese kwakho konke uyodwa into esiyaziyo bafethu ukuthi after ukuphila kwaleso sikhathi sizofa sonke. Kwisifiso sami uNkulunkulu after everything ngifisa ukuvela kuwe njengomuntu ensukwini zokuphila kwami engenze konke kusemandleni ami nongaphezulu kwamandla ami to proclaim the gospel. Whether liyangivuna noma lengivune, whether liyangondla noma lingondla, whether lingikhandela izitha noma likhanda izitha, but let me stand with the truth until the end. Ngisacrifice impilo yami ukuthi ngilahlekelwa abangane, lahlekelwa abefundisi. I mean I don't have a friend umfundisi anginami ngane umfundisi because we are preaching two different things. Abanye befundisi baza bayotshela abazalwane babo ukuthi ningamlandeli isifundisi salomuntu siyadukisa. Omunye wabhalela omunye message ngekhona wathi isifundisi salendoda le hayi siyadukisa lokho kwangempela nje ifundisa into eyidukisanayo. But they have decided ukudukisa abantu badukisele embusweni rather than ukushumayela ivangeli elimnandi lomphongolo neJordan engeke libayisezulwini. Ngasacrifice ukuba nabangani for the kingdom. Kulunga. Mthandazwa wami wodwa ukuthi nasekulambeni kwami uNkulunkulu let me sacrifice ngendlala yami yonke kodwa engalidayisa ivangeli. I will stand with the truth noma ngathiwa selishaya mina ngaleso sikhathi. uNkulunkulu uyasazi. Ngifuna ukuphonsa lenselela kuwe ukuthi yenza uze kufakaza enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu ufakazi bami. I'm doing this for you. Yazi njalo mangiqeda ukushumayela mina into efika kimi ukuthi ayiwanda uNkulunkulu ngikushilo inokufunayo noma ngikhulume into ekitaza inyama yami bese abantu bangiqhwabela izandla. Ayiwanda ngikushilo nokuthandayo. Ayiwanda ngoba njalo nginento ethi anything engishumela nengikhuluma one day I must account ngayo ukuthi lento oyikhuluma what it was the purpose what it was the motive from the beginning uzokhuluma le ngoba ekugcineni kosuku sonke sayolanda. That's why ke namandla ethu ekuinvesteni kwethu ekuyikhonzeni ekunikeleni ekuenzeni everything uyazi uNkulunkulu. Kunabazalwane abasithengela idatha njengoba suku live kuze kube namhlanje bathenga idatha. What is the purpose ukuthi uNkulunkulu ingapheli lento le because there are people abasizakalayo. Uma imotive uyileyo uNkulunkulu ubuka kuleyo motive ukuthi sikubonile because ukuthi wawunenhloso enhle. But the problem about us ekumkhonzeni uNkulunkulu ukuthi inhloso zethu zimbi nasemkhonzeni uNkulunkulu. That's why si on and off ekwenzeni nasekukhonzeni nasekambeni kwethu because the motive behind everything that we are doing is wrong. uNkulunkulu wethu uyawazi amandla ethu, uyakwazi ukuyikhandla kwethu. Lithi iBhayibheli akasena umuntu uyakukhohlwa ngayo yonke imisebenzi emihle siyenzile. Ama sacrifices ayenza ukuthi
what you call uMoses lithi iBhayibheli ku chapter 11 ncwadi yamaHebheru walishiya iGibhithe lithi iBhayibheli esekhulile uMoses walishiya iGibhithe engalisabu ulaka lwenkosi ngoba waphuma eGibhithe ebuke lo ngabonwayo waliflathela eGibhithe ebheke uNkulunkulu engalisabu ulaka lwenkosi ngoba wayebheke umvuzo omkhulu wathi kuyinto akuyona intokozo ukuhlale esonweni kwesikhashana kungcono ngiyohlupheka nabantwana bakaNkulunkulu kunokuthi ngithokoza la because this kind of life is temporary. So noma lali khona eGibhithe kunempilo ekhona eGibhithe but deep down enhlizweni kaMoses wayazi ukuthi this kind of life is temporary. Ngoba noma ungashada enhloboni yomshado but ushadele esogweni sempilo is temporary. Khona ukuphila kwaphakade. It's a piece of advice. Walishiya eGibhithe engalisabulaka lenkosi. Unama sacrifices ekukholweni. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Uma ukhona la ungakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda. Hayi ukuphikisana. Isifiso sami nokulangazelela kwami mangiqeda ukushumayela ukuthi akube nababili abathathu abawinelwe embusweni kaNkulunkulu. We are not preaching to heavy followers, but we are leading people to the kingdom of God. Nawe osusindisiwe oyenzayo yenza kahle kakhulu. Yenza kahle kakhulu. Umchallenge you namhlanje ebusuku, umthandazo wakwa namhlanje ebusuku, thandaza unalomqondo ukuthi I'm sacrificing my time for the Lord. uNkulunkulu ufakazi bami. Ukwenza lokhu ngenxa ukuthi inkosi ngiyayithanda. Ngikhathele simakade amandla nginawo. Ngiyagula ngaba ngihlale ekhaya kodwa ngikwazi ukuhlala. Kumele ngiyohlanganyela nabanye abazalwane. Khonza uNkulunkulu. Ngithi mina ngengqondo yami emfishane, ngithi mina engathi uNkulunkulu ngamkhonza ngalendlela ukuthi kubonakala sengathi uyamkweleta. Uyabona lento ukuthi ukwenza lokhu ukuthi ngathi inkosi yakukweleta. Phezu kwako konke lithi as remain faithful and simkhonza ngokwethembeka. Siphuma kulezi inxushunxushu lezi yaluyalo eyishumeza abantu ngenhlala kahle kodwa zingabayise embusweni. Eshumeza abantu ngokugqoka nani kodwa zingabatsheli ngonembeza nokuthula okudlula uqonda kwethu. Eyithi noma uJesu ebuya ngelinye ilanga lokhu kungama requirement afunakalayo ukuthula nobungcwele. Futhi ngikhathele. Asiphumuleni nganza kwethu. Ayededela abazala mhlambe for only few minutes. Egameni lika Jesu. Le platform ontwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Bafethu siyabonga kakhulu. Sibonga umthandazo wenu. Sibonga everything. uNkulunkulu uyazi. Kunezigaba zempilo bafethu la khona mawuthandaza ukuthi uhlale noma ukhale. uNkulunkulu uyangazi mina. Lapho ke usukukhala inyembezi. Abanye usho njalo ube kodokotela kunikeze incwadi. Athi namhlanje uphila ngalendlela, namhlanje uhamba ngalendlela. Futhi ukhala ohlala phansi utshela uNkulunkulu uyangazi mina. Uthi umbhalo wamahubo abanye bathemba inqolo abanye bathemba amahashi. Kodwa thina siyothemba igama lika Jehova uNkulunkulu wethu. Leyo nto lethandazeka kalula if ngempela you are rooted in Christ. Ungathandazi lemthandazo emnandi yasemasontweni engasho lutho. Ngithe mina last time ngikhuluma nani ubungcwele bubodwa kuyisikhala esikhulu kabi embusweni kaNkulunkulu. It's a piece of advice for everyone. uJesu uze ukuzofuna nokusindisa kwakulahlekileyo. Na wena momthanda uChrist yenza njengoba wayenza naye. Ekusithandeni kwakhe wasacrifice ngempilo yakhe, sacrifice ngesikhathi sakhe ukuze asizuze. Nawe ke sacrifice ngamandla akhe onke, amandla akho onke, imali yakho, property, everything that you have. Ekukhonzeni yena. Kwake kwafika indoda kuJesu. Lithi iBhayibheli yayicebe kakhulu leya ndoda. Yabuza uJesu athi Nkosi kumele ngenze ini ukuze ngene embusweni. Wathi uJesu hayi kunomyalo ku-Old Testament hlonipha uyihlo nonyoko. Athi le ndoda chaza ezinye izinto. Lokho ngikugcine kwasebusheni bakhe. Wasenikeza itask yokugcina. Wathi uJesu okay hayi ukugcine konkusalo kodwa. Hamba udayisa ngako konke onako wabela abampofu. Yanxapha le ndoda ethi hamba uyoshona nezulu lakho.
Uyabona ukuthi noma yayimthanda uNkulunkulu kodwa yayengeke imthandele engcebeni yayo. Iloko esibhekana nako namhlanje, noma simthanda uNkulunkulu kodwa simthandi ngeimali zethu, noma simthanda uNkulunkulu asimthandi nangokuphila kwethu, noma simthanda uNkulunkulu asimthandi nangemsebenzi yethu, noma simthanda uNkulunkulu asimthandi nangeimoto zethu, noma simthanda simthande ngezindlu zethu. Siyabalisa emzini yethu abafuna amakholo enhliziyo encane, abafuna amakholo kwami abulala izitsha. Kodwa ma lezi zinto ezintsha zifa zibulawa abantu bakini, awunankinga, unenkinga yalabantu abathi basindisiwe. uNkulunkulu uyasazi. Sikeni bafowethu, zama konke kusemandleni akho ukuvela umsulwa phambi kukaNkulunkulu. Sikabantu kwesinye isikhathi kushaya enyameni, kodwa zama konke kusemandleni kuye uvela okukwehlulayo ukushesha ucebe. Ngiyashesha ucasuka kaNkulunkulu, lokhu kuyangehlula ngoba akekho yongena enecashazo. Mfowethu siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Awu siyabonga mamke. Siyabonga ama-gift. Ngagcina no-gift. Bakhona nabazalwane bafowethu abafuna sixoxe few minutes bafowethu buntu abese umuntu aphumula. But sisho njalo ngangizokwethu ebusuku. Mabakhona abarequestile ngenani bafowethu umuntu ekhane yogeza manje bakusha sekusha half past 8 sesiyaphumula. Ngithanda bafowethu ngothando luka love senze ongaphezulu kwamandla 8 for the sake of the gospel. Mina uNkulunkulu uyazi, bakhona abazalwa esikhonza nabo la ngiyababona. Mina uNkulunkulu uyazi uJesu ufakazi. Lento yo yebandla yokuthi mina sihola kune branches sihola. uNkulunkulu uyazi angifuna inhliziyo yami yonke. Uyakwazi uSimakade. Uyazi. Angithandi. Uyazi. Because ngiyayazi ama sacrifices engiwenzayo for the sake of the church. Ibamba impilo yami. Angazi mina ekhaya ngagcina nini ukuye ekhaya. La ePitoli la. Tingiseng nawo 4 years ngicina ukuye ePitoli. I can't. Ukube ayikho into kuthiwa yibandla ngaba ngikhululekela ngiyatararata. I ngisacrifice ngenjabulo yami yonke isikhathi sami sonke. Ukuye ekhaya la kusuka la ngithiwa ngiyePitoli. This thing bafowethu ukukholwa kunama sacrifices. Mina mangathiwa ithuba ngiyalithola lokuyeka nje into ngayeka mina uJesu ufakazi. But asikeke. Ukubamba njengoba kunjalo athile kube sekugcineni. Bafowethu makhona o requestile bafowethu shona uthi requestile ngu-accept. Bese siyaxoxa. Ngakwazwana sibonga. Ngicela kaNkulunkulu ngisindise. Mangeke bafethu siphumuleni. Ngiyenzela ukuthi ungabikho engimvalela ngaphandle. Ngiyenzela ukuthi ungabikho engimvalela ngaphandle bafethu. Si right. Hayi bafethu siphumuleni ke mongekho requestile bafethu siphumuleni. Siyabonga bafethu siyabonga ama-gift. Sahlana ngomgqibelo uLtrevor ngomgqibelo ngifuna sixoxe ngale topic yoNkulunkulu. uNkulunkulu wemanga, hayi uNkulunkulu wemanga man. Ibhale phasi enkhohlweni lesihloko. uNkulunkulu ungaqondakali. uNkulunkulu ungaqondakali. Ngeke umkala ngenyama. Ngeke uma ufuna usebenzisa inyama yakhe nescience akuhlangana. Futhi uma wakho wasebenzisa le 2 gig memory card yakho ngeke umqondo uNkulunkulu ngoba izinto ezenzayo ayiqondakala. Umpostoli Paul ukhuluma emfihlakalweni. Abafundi ababusi balelizwe abangakaze baze bayazi ukuthi kube bebeyazi ngaba bambethelanga uKristu. Fasixoxe ngalo ngoNkulunkulu ungaqondakala. Oyenza izinto ezingana sense. Owathi makube khona
isinkwa engahlanganisanga flour namafutha nama-yeast ememeza isinkwa i-yeast namafutha naflour kuyayihlanganela mfowethu asiphumuleni sohlangana ngomgqibelo uNkulunkulu emuhle ngithanda bafowethu ngothando lukaKristu wabotho ongcwelise inkosi yethu uJesu sibonga ukuthi uNkulunkulu wena wedwa ungaxutshwe nalutho sibongele ebusuku thubo siboleke lona nali ibandla lakho abantwana bakho izuzele bona ngelakho igazi babotho ongcwele siyathandaza ukuthi ukukhonzeni kwethu singakukhonzeli ize singagijimi kanti angeke sifike la ukhona khona kholwa kwethu singakholwa njengokusho kwezwe kodwa ukholwa kwethu kwakhela izwini lakho ngoba lingokuphila lona lodwa siyathandaza uNkulunkulu othongcwele tubangcosana belifumana lelo sango uNkulunkulu othongcwele siyathandaza ukuthi singabi ingxenye yabayobhujisweni ngenxa yokuthanda izwe nezinto ezikhona ezweni siyathandaza uNkulunkulu othongcwele ukuthi noma ikuphi sinakho owazi ukuthi ke wesihlukanisa nawe siphuce khona ugcineni kosuku sibe kanye nawe salekelela ngongcwele lekelela ukholwa kwethu welekelela ukuhamba kwethu insukwini zokuphila kwethu egameni lika Jesu Kristu inkosi simelene uNkulunkulu othongcwele nomsebenzi omubi phezulu kwempilo zethu iningizimu Afrika yonke seyithanda sayikhulekela ube uNkulunkulu othongcwele egameni lika Jesu nali ibandla lakho endaweni ezahlukahlukene sithandazela ukuthi akekho oyolizwa ivangeli bese fele emanyaleni afele ekudukeni egameni lika Jesu Kristu uthe baba izivuzo zakho ziyalazi izwi lakho sithandazela ukuthi ilona lozwayo ukukhuluma kwakho aphenduke baba wethu ongcwele aphendukele embusweni wakho ngegama elika Jesu Kristu dila nalezi izinto ezisithekele engabonwa abantu uNkulunkulu othongcwele siyathandaza ngoba uyasazi uNkulunkulu wethu ukuthi sibahle kubantu kodwa kukhona kusehlulayo kusithekele we pray egameni lika Jesu Kristu inkosi amen mfowethu siyabonga kakhulu ake siphumuleni mfowethu sibonane ngomgqibelo makukuhle ufuna ukucacisa bafowethu ngoba niyazi indaba yami ngingathi angisebenzi kanti ngibene ngisebenzile ngomgqibelo so ke makukuhle nkosini bafowethu bonana ngomgqibelo egameni lika Jesu good night sineni ngale ku YouTube ngokusizwa inkosi by tomorrow ngizoba ngiyipostile intshumayelo le ku YouTube siyabonga kodwa bafowethu ilaleni kahle egameni lika Nkosi amen